ozindela umashede kade likhaya elaseningizimu limbonisa inqaba uthixo ahlala nabantu umningi lo ngangenza lazomsingizane esihlonona uma ufundekela izindebe zomhlaba nawe sambane wena oshalazela isiminya Yowalahla phansi uzubuye uwacosha amehlo umcingo umhlekazi ongawacefezela amabhekashiye uyazibethela enhliziyweni zabantu babuza imkhuhlane uyadla uyentula unjengenhliziyo awumibilithi imbube namazinyane unozungeza umntaza amthole unjengomiyane muntu osahebeza unyazi njengangumankankane enhla komuzi qulela amandaba emhlane wedada azozehlela Kusakusa kusasa uzomqhweba uSimi ngayo insika imizi yamadoda namakhosi nothula sizwe. Ayibohlololo leyinyosi ithuthumelela ukuyoyibambela emakhosini. Cishe sibe nesisini isikhumbuzo sovemvana usicangathe ngenkokhelo zayetha wazigcoba izindosi. Kwayizimpukane nje ezingasenamkhubo nocogcome gwavuma lapho kunephungana. Nelataphuka eBhetlehema ziyozulazula zibuyele kuyo zilijinge. Zilipenapene nomkhulumeli engazange alilandule. Umphafa lo magatshagatsha umaqabungana izibhadu unompelelo ozulane lwemphefumulo kwezembokodo ebomve igulula nasemathunjini omhlaba okungalonje kalofinyelelo wendlula ingubo yesililo yagutshuzelwa opombela amandulo omashu nomuzi wensizwa wayelibhube seligugelwe ngamazinyo usungalunyuzenwaye wahlaba waphansa nangesithuli semphefumulo izawupheza ukundinda washaya indeshela umkhonto wesizwe izandla zaxabha inhlafuno Zafuduka zaya ngeyinjobo zendoda zanamathela inqulu. Bathula isigqoko uMavundla wabeka imendlela emahlombe onyazi uma ndawonye njengebhaka emacabazini ehluhluwe. Kwangosela kwezamcolo wenyembezi zogwadule bese lunyama nambana kogagamela ingonyama ongatheli isithelo. Olokwethwayo isisindo soNkulunkulu ngangeminwe yesandla uthi akube njalo kwenzeke. Hlwanyela isibusiso lapho ungamele iqadolo saqhuma. Wamthumbo welamayo umfama wasemgazini osuncelisa ususha ingebangebani umsebenzi onyazi udla ngomamatheka. Gebe nokubeleka umdino izintwala zabamhlophe nabampisholo. Eyidlambe lolo bekude buduze ukushosha abayidede inkundla. Edokodweni likaThixo wayibumbela wathi agxumele ibambele njengedokwe. Nothino izishishi baluziquze ngomoya isibukuthu somnanayi. Sasukuma sayithatha inyawo isiphoso isiphohlongo seminyaka sashishibana saphathazelwa komvemva amadolo ogobile sethukizana ukwenziwani inhliziyo zahluma amaphiko kunina nogogo bayeswayela imilantshwe izingalo ezinde ukumola baze bamgomoshele baze baxakathi izintambo kumhleze ekhazimula kwesigubo senyoka nakweluka kwemamba nomincibiliki yozelula kungene intuthane ihlabuhela ukuzokotha amazenze kwasebhalitho lomntakabani bingaphuma enqina yokuthungatha abangahambiyo Beyosikuka ngqoleka lokusho kathi intombi endela kwamathanda empunzi engenela insimu kaMohammed liphumela abantu abaleli indatonga omdinelanga ngokulemuka amaqatha emlonyeni wathukuse ngaphansi kompheme bese libalile yethemba msebe namhla uzokhotha amaqabuqabu bese wavundulula phansi kwamhushahusha amasakabula abovana mnakashelwa nkomi nomkhazi enkwapheni sikho basabasendiya njengobabamkhulu sijingwe u-ishwa ramnatshman inkwale phandele ezinye ezimasongelekene Awucucuze esineneni senkosaza ishayela umbalane ngosuku lwayo nempukane kaziwuhlalela umzizima zinkashana uzozo lobhibhayo nohluze ukhozi olukhulu olufukuma lufukamela intanda nezawahlambisa delizi izinto ngazakwalisisa nasezimfantufantu fuzi ngqakala edabukanyawo awuvumeleza kwankeko soyenda seziyothatha isihlwathi Ziyozalwa kabusha ziyosukuma othulini sezididithe savunule kanokusho engazishiya ngobhozi inkathi ebesegqisha ofenkezelayo ukuthumba ezakho thuswazi lwamaphamba amasikanjede sezinyaliswa unyazi inhlakahla udumo ngalibe kuyo wenza izulu nomhlaba.